Sanibingelela ababukeli emakhaya kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Blaqlife, uhleli with your girl uLungster. Namhlanje sinobhuti omncane othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawona? Yebo, sawona sisi. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya, usho ukuthi uqhamuka kuphi? Ngithanda ukubingelela ababukeli emakhaya. Ngidabuka kwaNongoma. Dabuka kwaNongoma. Okay. Namhlanje uhlelo ohlelweni luthi-ke nasikhipha imfihlo, usivakashele. Okusho ukuthi khona imfihlo ofisa ukuyikhipha. Ungakwazi ukusichazela ngayo? Yebo, impela njalo. Okay. Awusichazele. Imfihlo yami ithe ukuthi kancane. Bathi ngifisa ukuxoxela ubaba wamakhelwane ukuthi kunento eyenzakalayo ukuthi imbuzi zakhe kahle kahle ziyafa. So abazi ukuthi zibulawa yini or kanjani. Okay. Not ukuthi kwamakhelwane kuphela but nje omakhelwane abasondelene nathi. So lento kanje kahle kahle ngithanda izilwane. Ngiyayithanda ilwane. Yeah. Okay. So okwenzekile ngingagcina nje imbuzi yona nto because izinto engikhule ngizelusa ngithini. So bengijwayele ukuthi sisamatekane emakhaya yabo emadlelweni. So itekane ulithathe yabo kufanele ukuthi mhlambe ukuthi soyagoduka imbuzi ziyahluka kufanele ulibambe isandla yabo. So into yami yaqala kanjalo ke. So kwaya ke yakhula so ngagcina sengine-feeling imbuzi yabo. So in a way ukuthi ngigcine sengilala nazo imbuzi. Okay, ulala nazo embedeni? Ulala nazo kanjani? Like ngokucansi. Imaki ngizwe kahle le ndaba. Uthi ukhule uthanda izimbuzi. Yeah. Wagcina usunama feelings azo. Yeah. And then wagcina usulala nazo ngokwecansi. Yeah, kunjalo. Iyona into engizisela. Imbuzi inuka kanje ubuyiqala ngapi? Angithi yona into engikhule yabo inuka kakhulu mokuthiwa nginethile so emadlelweni ke mesile uyabuya nayo angithi suyibambile. So lesasimele lesasembuzi isona besikwazi ukuthi like angazi noma ngathi bengikhululeka nje ngibe ne-feeling yokurelaxa yabo. So usho ukuthi isimele sembuzi isona sasivusa impahla enkulu? Angasho nanjalo. Okay, so manenza le mcimbi ke nembuzi kuyafaka ikhondom? Lutho. Cause nje izinto angithi phela nami ngitshontsha so ngiyenzela ukuxina isikhathi. So sekuphuthuma. So manje ke masuyizwa ke imbuzi ilokhu ikhala, I'm sure yona ikhala ngokuthi hayibo ngenziwani. Wena ila uthola khona i-pleasure. Ongakusho nje ayikhala ayubanga umsindo yabo. But ngasho ukuthi ukunyakaza kwayo nokuza ukuthi kanti ngibona Okunikeza i-excitement nawe. Yeah. Okay. Like nami bengiyengizizwa nje ngumuntu. Manje ngoba nakhu insizwe enhle nje izintombi azikho yini? Inkinga yezintombi ngicela singagxili kakhulu ngalapho. Kodwa ke intombi bezikhona nje ngasho ngithi hayi mhlambe bokuganga nje noma mhlambe lapho. Okay, intombi zakho ubulala nazo? Ngalesikhathi sembuzi angikabikho nje ocansini nomuntu yabo. Usecansini nembuzi? Yeah. Okay, imake ngiyaxolisa ukulokho ngibuza imibuzo kodwa ingqondo uyawubona izama ukucabanga into eziningi ngesikhathi esisodwa. Akusho ke manje imbuzi mina ngokubona kwami mayihamba ngijwayele ukuyibona imbuzi. Ngeke ngiyibone ihamba iqathaza yini ubulongo obubizwa ngani lento eqathazwe imbuzi. Manje wena mawenza lo msebenzi ke. No angithi sokuyihamba that's why soyiqathaza ubulongo. So angithi thina soyesibhizi so ayikwazi ukuthi ingathi sibhizi iqathaza ubulongo. Yabo. Lokho into ekwenza ekugcineni. Ikwenza ekugcineni. Okay, so kubaba wamakhelwane sithini? Inkinga ke
engilethe kahle kahle straight la ngoba ngeke ngabuka kwenye episode bethi banendiya elikwazi ukuthi likwenze likuhlanyisa, then ngibezwile nangasekhaya ukuthi ba-interested ukuthi bathole ukuthi kahle kahle lento eyenzeke embuzini emfuyweni kahle kahle idalwa yini, so bebesethi bazoza kulona leli ndlela. So ngathi angihambe phambili ngize la ngizoconfessa, so bengifisa ukubatshela before ukuthi baye endiyeni or mhlambe ngihlanye. Oh, okay. So wena kahle kahle ubalekela ukuhlala. Hayi ukuthi-ke na uzoconfessa isono ususiyekile noma usaqhubeka ney'mbuzi zabantu? No, sengisekile cause manje senginayo umuntu engingasho ukuthi ya. Usunayo umuntu. So manje tell me something, makuqhamuka imbuzi la itshikiza idlula, akwenzeki lutho kuwena? Akwenzeki lutho. So mawuyizwa inuka? No, ngiyayithanda nje ngoba imbuzi but angisekho lapho. Awusekho lapho. So umuntu lo othi unaye uyazi ukuthi wena bulokhu uzwa imbuzi? Lutho manje mhlambe naye ngelinye ilanga sazobuye ngixoxele. So kahle kahle fanele yena kwi-relationship agade imbuzi, ustar wakhe imbuzi. Because kuthiwa amanzi la akama khona aphinde ama ngithi. So ustar wakhe imbuzi. Angeke basanjalo Ngeke. Okay. So ubaba wamakhelwane uzothini ezwe ukuthi-ke ney'mbuzi zakhe ziyafa nje kanti wena ubhizi. Manje ubuyenza wedwa lento noma kukhona umuntu aduyenza naye? Ngayiqala sibawu-2 kahle kahle kweluseni, so sahlukana-ke nomngane wami lapho ngokokuhlala, so ngaqhubeka mina sigcine khona. Sho umhlambi busukwazi ukuthi mawuqhamuka phela like angiyazi nature yembuzi kodwa yabona inja mawujwayele ukuyifida isiyazi ukuthi-ke naye ngiyafidwa ngalesi sikhathi. So umhlambi nawo busukwazi ukuthi lalela ziyakhala manje. Ngasho kanjalo because phela ngithi bengichitha kakhulu isikhathi esiningi nazo. Yabo. So okay, ubudila nezesifazane hayi zesilisa. Ezesifazane kakhulu. Manje azinentombazane nazo njengomuntu noma njengoba khona yesilisa nesifazane kuyafana. Efana. Sho. So ubaba wamakhelwane masumbela lolu daba ukuthi hayi i-rape phela le ukuthi ade ubhizi udla iy'mbuzi zakhe ngokungemthetho. Ucabanga ukuthi uzofila kanjani? Mhlawumbe uzokwata, uzoba shoked nje angazi. Uzokwazi ukuphindela ekhaya, angithi manje awuhlala ekhaya. Manje uzokwazi ukuphindela ekhaya after ukhuluma into engaka kubaba wamakhelwane. Because ngiyazi ukuthi-ke na ey'ndaweni enjengasemakhaya khona iy'nduna. So manje lolu daba mayethi asameni senduneni uzowenza njani? Ukuthi mhlambe because kubuye kube nenkinga yokuthi moyenze into emphakathini, umphakathi uye mhlambe ukunikeza isijezo ngalokho. But ngicabanga ukuthi methi asiyenduneni mhlambe ngase ngibe safe because ukuthi uthi no angize sizoyixoxa nje yabo angikho safe, that's why ngincamela ukuzala kwi-Blaqlife. Okay, umbuzo wami wokugcina-ke before sifone. Uyifuyile imbuzi-ke wena la ukhona? Awuyifuyile. So wena nje imbuzi mayiqhamuka uhamba ne-opposite direction. Kodwa uthe nje awusavukela lutho? Akusavuki lutho. So awusayibalekile? Imbuzi nje hayi. So waphuma kanjani? No, ngasho ukuthi ukukhula ngokomqondo yabo nje nawe ukubona impilo ngelinye ilizwe. Okay, so I realize ukuthi i-wrong into yenzayo. Ngiyayizwela emakhaya ukuthi hayi le ngathi ithanda ukuba nzima. Imbuzi. Hayi, shuthi uma uqhamuka emphakathini bazobalekisa iy'mbuzi. Not manje. Hayi, ningakhohlwa emakhaya ukuthi sicela ukufinyelela kuzo zonke iy'ndawo. Siyabonga kakhulu for i-support yenu. Siyabonga ukuthi niyasithanda. Siyabonga ukuthi noma sihlangana nani ey'ndaweni nihlezi nisithakazela. Siyakubonga kakhulu lokho. Siyacela-ke please mawukuthi kukhona okuncane engakuphosa esivivaneni ukuthi uhlelo ukwazi ukuthi luqhubeke. Siyacela nisebenzise ama-banking details la vela la. Right now sidinga ukufonela ubaba wamakhelwane simchazele ngalolu daba olunzima kangaka.
So ubaba makhelwane uhleli lapha nje uthi uhleli ney'mbuzi zakhe nomakhelwane abanye bahleli ney'ntombi zakho. Singasho kanjalo. Sawubona unjani? Siyaphila. Ukhuluma noLungisa la kuhlelo elithi Sikhipha Izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo sisifana. Okay, ngihleli nobhuti la othi-ke na usacela ukukhuluma nawe ngodaba olubalulekile. Ungasiphi indlebe? Okay, ngicela ubami. Ungakhuluma? Yebo baba Zungu njani? Sikhona. Oh esihle Mzulu lo okhulumayo. Alright, usemoyeni la. Ngilalele usemoyeni la uthi uhlanga nomoya. Yebo. Ngikhethe ukuza la kusikhipha izimfihlo kwi-Blaqlife cause kunemfihlo bengifuna ukukutshela yona. Yini leyo manje i-Blaqlife? Uhlelo olukhipha iy'mfihlo lisiza abantu mhlawumbe mawukuthi khona into ekudlayo esifubeni, mawukuthi udinga ukuthi sikusize sikhulume naye. Okay, Yeah. Inkinga ukuthi angazi ngaqala ngapha. But kunento kanje since nginothicile ukuthi kunento eyenzakalayo ezilwaneni like imbuzi zakwakho nje ngoba zifa. Angithi unayo leyo nkinga baba. khona impela njengamanje kwazi ngiyangihlophele. So mina ngibone ukuthi before uthathe lesinqumo besothi usithathile sokuthi ehamba othola umuntu ozokuhlolela ukuzama ukulungisela leyo nkinga ngiphumele obala. Kahle kahle leyo nkinga ibangelwa yimi. Imini belala nembuzi. Njani? Yebo. La nembuzi zami. Yebo kunjalo. Uzizile ekhanda vele. Hawu. Bengifisa seyilungisa ungadinwa baba. Ngizezwa kahle. Manje silungisa kanjani inkinga yempilo seyifile lapho seyifile imbuzi zami manje uyifuna vele. No, okwamanje angikho emakhaya khona la engitohoza khona. So ngibonile ukuthi ngakuhle sizama ukuthi siyilungise. Kuvamile ukuba emakhaya khona sasiyilungisa kahle le ndaba. Yebo baba. Manje eyiphi mhlambe enye indlela esingayilungisa ngayo cause ngesaba kahle kahle ukuthi ngibuyele emakhaya. Phela okwenze kuyicala mfana nami futhi mesami sikhuluma nawe ngendaba yami nawe. Ngicela ukubuza la. Angakwazi ukuthi-ke na ayikhokhe lezi mbuzi ngoba uthi uyasaba ukuthi kuzoyiwa enduneni noma nomphakathi futhi uzomhlasela. Noma phela kumele ikhokhiwe imbuzi kodwa phela kumele umfana athengiswe endaweni ngokusemthethweni kwale ndawo. Akwazi into wena siwadedile nje kanti athi akhokhe imbuzi engakhulumanga enduneni. Ukudingiswa kusho ukuthi-ke na axoshwe endaweni. Njani phela phela iy'lwane zingasaphephile phambi kwakho. And uyacabanga ukuthi-ke na uthemba yena ukuthi uyalusa or uyanisiza kanti ubhizi uyazidla. Bengimkholile nasey'lwaneni zami nje behlala nazo ngiyamazi bey'kholisile iy'lwane zami ziningi iy'nkumbi zami zikholile nje ziningi bekuyena lo mfana. Okay. Ufisa ukuthini kubaba? Bengifisa ukuthi mhlambe sithole indlela yokuthi siyilungise before siye enkosini yabo noma enduneni cause mesiye enduneni ingase affect abantu abaningi like umndeni cause ngidingiswa nomndeni yabo nje. So lento kahle kahle ingami so bengifisa ukuthi ingaba affect abantu abaningi. Manje abantu basilungise eqiniso ngaphela kumina kade ofele iy'mbuzi la sokwenza kanjani ngabayi. Mhlambe singazama ukuthi sixoxisane-ke nabomakhelwane then sibone ukuthi ngizikhokha kanjani imbuzi but ngizimisela ukuthi ngizikhokha kancane kancane kodwa. Angazi fana nami sizoqala ukhuluma nami bamakhelwane sibone siyimisa kanjani indaba yakho uma sengivela kwenami. Ngiyezwa la ubhuti uthi-ke na bese nicabanga ukuthi niye endiyeni ngoba into ayisaba kakhulu ukuhlanya bakithi. Futhi usaqhubeka la nembuzi kodwa inkinga ufisa Uthi akasaqhubeki.
impela bese sizohamba nempela le nyanga lesiyayona bese ndase ney'mbuzi zami eziwu-2 zihamba enyangeni. So manje leso sinqumo ningakwazi ukuthi nisihoxise? Wena ngiyakuzwa kodwa phela akusona isinqumo sami ngesaya khona ngase siyamazi umuntu kodwa kumele hambe khona nakwamakhelwane. Uzimisa kanjani le ndaba yami naye? Because I think-ke na uthembe wena ukuthi-ke na ngoba decide ukuthi afonele wena ngoba baningi vele abantu ababonile. So uthembe wena ukuthi uzokwazi mhlampe ukuthi ukhulume nabo omakhelwane nibonisane instead of ukuthi azahlanye ngoba uthi useyatohoza manje. Atohoze athole imali ayikhokhe imbuzi ngoba vele lesi senzo sakhe asihle. Asihle besamncane wena lo mfana ngazi noma mhlawumbe beqhula noma ethi bekunjani kodwa manje ilo lesizibhaya lezi ifile emphakathini. Ngakho bese sisho ezendleleni ezirathi phela uma umuntu omfana bekhona phambi kwethu mazi yokuncane. Yeah. Awufuna ukuthini kubaba amazwi akho ogcina? Bengifisa ukuthi ngixolise ngibese ngiyabonga futhi ngokuthi ungilalele nokuthi ungizwe kahle. But manje ngizimisele ukuthi ngiyathembisa ukuthi ngishintshile futhi sengikhulile nangomqondo. Okay. Okay. No, siyabonga kakhulu for isikhathi sakho baba kodwa bengizocela ukuthi-ke nathi Blaqlife sikwazi ukuthi-ke na sibe khona ey'ngxoxweni senzele ukuthi simvikele phela umfana ukuthi angalimali. Okay. No, siyabonga kakhulu for isikhathi sakho. Okay, bye. Uyibulela imbuzi. Uyibulela? Kona-ke nje bokunjalo. Ngiyezwa bakhala nje ngokuthi-ke na ziningi ishonile. Manje beyishona emva kwesikhathi esingakanani kade uyibambile? Bokuye kushiyane kahle ukuthi ngaleso sikhathi like naw ukuthi mhlambe wenze kanjani okangaki. Buwenza kangaki nje usukwini on average? Angithi ekuseni ngiyavuka ngiyazivulela. Yabo. Even emadlelweni benginakho ukuthi ngifike ngiyenze yabo. Mhlambe ngenze 2. Enze 2, 3. Okay. Manje ngoba imbuzi kusuke zikhona nezesilisa khona lapho. So zazi imezesilisa ayibuke wena ube busy noma wawubamba lezi abangekho busy nazo. Emadlelweni suke zidla ngithi so suke ingekho enakilenye suke zidla nje kuphela. Kodwa-ke mase ukuthi mhlambe sengiye ngayovalela mhlambe late. Yabo. Bengiye esibayeni la ezilala khona so bezinganginaki because angithi ziyangaza. Buza uye nasesibayeni la ilala khona? Kunjalo impela. Yo, hayi no. Yabo ngiphelelwa amazwi wamina. Angiphelele ngempela ngoba lento le angiyiboni ngizama ukuyicabanga kodwa ngiyiboni. Kodwa kasibonga ukuthi-ke na ulalelile ubaba and asithembe ukuthi uzokwazi ukuthi ayiphathe ngesandla esi-right akhulume nomphakathi ungagcina usulimele. Kodwa-ke ungaphinde udlalele eduze kwey'lwane. Sengibonile ukuthi ukuhlukumeza isilwane nje lokho. Yeah, ungaphindi. Focus kumuntu wakho uphume elwaneni. Okay? Yeah. Yo, nizwele-ke babukele emakhaya ubhuti ney'mbuzi. But asithembe ukuthi-ke na udaba lakhe lizolungiseka, asithembe ukuthi konke kuzohamba kahle. Dlalelane kude nezimbuzi, nezilwane nje in general. Ukuhlukumeza isilwane nje usilala naso by force akuyona i-nature le ayivumelani nalokho. Siyabonga kakhulu-ke kodwa babukeli beBlaqlife TV. Siyacela please like, share and subscribe. Siyanithanda kakhulu.